Thokozani, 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 thokozani bogogo nomkhulu igama. Uvusi Mabunda, umhlaba Mabunda umuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Igotshwana lamanzi le ingoma yeza TV makuba usanda kusijoyina siyabonga kilabo sebasubscribeile. Nawe mangabe usengaka subscribe ngicela bese uyasubscribe. Bogogo nomkhulu ngithi mina namhlanje akusiwo wonke amaphupho la uphupha khona udla kuthiwa ufitwa isilwane. Akhona amaphupho la uthi kuthiwa ufitwa khona isilwane nanoma ungafitwa isilwane. So angigceki angikhulumi ngubani angithini sengisho ukuthi akuwona wonke amaphupho wokudla amabi. Take for instance ukhulelwe and then uma ukhulelwe thina sikhule kuthiwa umuntu ophupha amanzi angcolile kusho ukuthi kukhona umuntu okhulelwe la endlini noma mhlambe esihlobeni noma mhlambe umuntu omaziyo. So thola ukuthi vele kunjalo bese kuba khona laba abathi uma uphupha amanzi angcolile kusuke kuumuthi kusuke uphonswa ngezinto ezingekho right. So ibheke nalapho namanje la uphupha khona udla ama-fruit. So uma uphupha udla ama-fruit wena kusho ukuthi it's either wena ntombazana okhulelwe noma kukhona omunye umuntu okhulelwe eduzane kwakho noma kukhona okuhle okuzayo kuwe oku-fruitful. So imagine uyahamba uyophahla uyaphahla wenza umsebenzi and then wenza umsebenzi wokuqela noma mhlambe umsebenzi nje wenza itiye la bogogo nomkhulu and then kufike la uphupha khona udla ama-fruit bakunikeza ama-fruit uyadla ama-fruit kusho ukuthi lapho kunesilwane sikufitayo. Cha, lokho kusho ukuthi kukhona okuhle kilokhu wena obuqela kukhona okuhle okuzayo oku-fruitful njengamaswidi. Uma uphupha udla amaswidi sonke siyazi ukuthi amaswidi amnandi and amaswidi ayathandeka athandwa umncane nomdala. Uma uphupha udla amaswidi kusho ukuthi kukhona okumaswidi okuhle ozokujabulela nawe uyayizwa lento okuzayo. Asithi uyaphahla uthi uma uphahla ubhizi ngezinto zakho zemimoya nalokho kunye and then uphuphe udla inkukhu. So uma uphupha udla inyama yenkukhu kunabantu ekhaya kunomsebenzi la ukhona kugcwele uphupha udla ipapa nenyama yenkukhu lokho kusho ukuthi kunomsebenzi ofaka inkukhu phakathi. Lokho kuba inkukhu le yempangela noma inkukhu yesintu ekumele ngabe uyophahla ngayo. So bese iyabuya iyadliwa idliwe abantu akusiso isilwane esikufitayo. Uyaphupha udla thola ukuthi udla ukudla okungekho right mhlambe ukudla kwangaphakathi. Uma udla ukudla kwangaphakathi lokho ngaba umhodu namathumbu lokho kusuke kusho kubika isifo. Kukhona isifo esikhona eduzana akusho ukuthi ufitwa isilwane. So bengichaza ukuthi kukhona amaphupho angenzeka amina lokho kanti aminisha lokho. So wena before uzo-analyze iphupho lakho noma mhlawumbe umuntu azoku-analyzela iphupho lakho lichaze kahle iphupho lakho ukuthi lingabe licala kuphi liya kuphi. Ungathi ngiphuphe ngidla inyama yenkomo ebomvu ngiphuphe ngidla inyama yembuzi ngiyayizwa lento ngiphuphe ngidla inyama yangaphakathi vele kuzoba nomehluko. Umuntu uzovela kutshela ukuthi kukhona isilwane sikufitayo uyayizwa lento. So wena uma uphupha bheka iphupho lakho ukuthi livela kuphi ubhizi ngani at the moment ufuna umsebenzi uya-investa noma mhlambe kunemali emele uyithole
kunomphahlo obowenzile, itiye olenzile. So bheka kiloko, ezinye iy'mpendulo ziza ngendlela ehlukile, kufana nazo iy'nyoka. Kudipenda ukuthi uphupha inyoka enjani, ngasiphi isikhathi iphupho lakhona lihamba kanjani. So akulona lonke iphupho la ufidwa khona isilwane mawudla, khona lapho ungafidwa khona isilwane, kuba ibika elikhulumayo. So wena kumele unake. Igama uVusi Mabunda. Uhlaba Mabunda umuhla kacala umuntu ubheka bonke abamcalayo. Le ngoma yeza TV, leli igojwana lamanzi. Ngitholakala eJemiston, eGoli, ku-084 972 9634, 084 972 9634. Thokozani.